Ngomuntu wesifazane maye ukuthi ushonelo akahamba yokhipha isikhwakhalala amapholo kuyakuthiwa kalale ngisho nanohlanya uyezwa umuntu wesifazane uyaqoma amapholo bamanje eqomela ukuthi ayokhipha lento emphethe ukuze aye ekhaya angayi nododi uyabona akungabi ibhlungu makuza ngakwena vele abantu besifazane masibashada sibathole bedliwa ngaphambili mabephuma ejele abahambe bayokhipha udodi ukuzangeza azongembatha ngododi mina kuyimvumo nje bafazi niyezwa usemthethweni papa yini ithini inombolo 072 570 56 06 asiphinde 072 570 56 06 073 646 0070 umhla ka-31 ngicelile kunina nonke ngakhothama ngiyazi ukuthi kunibangela isicefe ukuhlale njalo ngilwela abantu ukuthi abehliselwe amanani kodwa ngithe kulokhu ngenhliziyo emhlophe kulungile abeza abantu bezolashwa mahhala ngase ngithi-ke mina ukuze singafiki ney'nswelaboya nabantu abazotesta abathunyiwe nani yazi ukuthi ningababona nibasefe ngokomoya yenu kodwa kubalulekile ukuthi uma ufuna ukulashwa ngempela kube ne-sacrifice sathi ngoba abantu aba-afford akube u-500 kuphela azowuphatha esangweni uma ingena ngaphakathi uyakunoma imuphi udokotela baze bejabula mina ngibonwa nge-1000 emapholo ngibona nje mina mpholo ngibonwa nge-1000 ngikwazi kahle uyathanda uthandi futhi noma ungathi uphethe 900 ngiyasho ngithi ucoshe uhambe mhla usubuya usuphethe 1000 uzokhuluma nami awuyifake ebhenki awuyifake esitolo awuyifake kuphi yekani lesigebengu esiyibiza ngami esithi sifakeleni imali ebhenki esibaqolayo xwayani lezi igebengu lezi xwaya mina angifakelwa imali esitolo angifakelwa mina imali esitolo angiphathi ke ebhanki ngoba umthetho ungivalile ebhenki but ngomhla ka-30 inhliziyo yakhe ngizobe ngikhona inhliziyo yami yehlele ngezansi ngizobona labo 500 angenzeli nina ngenzela umapholoba ngoba uyonicengayo umhla ka-31 endlini zomabona kuthi usiyaviva TV1 ekhonobia mawufika eThekwini uyasifonela usitshela ukuthi ucela ukuthi itekisi izokuthatha ngale kwalokho kusukela namhlanje nje ukubona le video hambe kaDokotela Mabalengwe nanoma ngayiluphi usuku phatha 1000 nje mawufika khona eMelmont uyaphuma ke bese eThekwini uyaphuma futhi bese eGoli uyaphuma bese Cape Town uyephume nje kodwa kubalekile ukumlandela ezinkundleni zokuxhumana uthola ukuthi ukuphi kule game ukuphi kule ya game ukuphi ngale ya game sibenzele ne special mhlambe for lenyanga ukuthi umuntu ofika ethethe 15000 nimnikeze into encane yasekhasini ayowundula imoto nemali into encane mapholo engangozipho bese ngithi kumhlamba ngimgeze ngathi ngigeza abantu ngobisi sengizwa bonke ofafabulani ugezwa ngobisi ugezwe ngani hayi bye mapholo bye